abanye wabenza abapostoli, abanye wabenza abapostoli, nabanye abaprofeti, abanye wabenza abaprofeti, nabanye abavangeli, abanye wabenza abavangeli, nabanye abelusi, abanye wabenza abelusi nini abashumayeli belusi, nabafundisi, abanye wabenza abefundisi ukuze baphelele. Yayizwa incwadi ekhuluma abanye benziwa, abanye benziwa abashumayeli, benziwa uNyazi, abanye baphinde benziwa abavangeli, kodwa ekugcineni kwenziwa abefundisi. Futhi ukuze baphelele abangcwele, kuze kuphelelwe abangcwele ngomsebenzi wokukhonza, kuze kuphelele umzimba, isho njalo, kuze kuphelele umzimba uNyazi, ukwakhiwa komzimba kaKristu, ukwakhiwa komzimba kaKristu, size sihlangane sonke size sihlangane lonke ngokukholwa. sit down. Ishaya dala inkinga, ishaya dala inkinga manje. Awuphikisi kuright Thumbs up, lamajazi phela nina thumbs up. alikhokhazi, hayi nina ngiyakalapha mdluli nadlula la sinomabhalana angikhona kurawundi ongaka nongaka angikhona wangibuka nje uthathe kancane ngimkhulu lapha ezulwini zonke lezi angiqala kuthiwa sinomabhalana ngathi ngisedokodweni la kwafika umabhalana kozupha niyazi kuthiwa igama la umabhalana uthi mayiqhamuka bathatha ubaba babhala amabhalana sinawo nje amagama kangikhona ground nomkhulu ekhaya wafika uthi ukosubhala phuthu mase yafika ubaba umile ebrandeni uthi namhlanje wathi namhlanje wathi ezulwini ngiphiwe befundisi abawu-20 wathi ngiyacela wathi hambani ngilungisela lokho hambani ibize yonke yokuthi umfundisi la igcekeni wena ungalo udla amatafula omunye umbhemu kwathiwa simbize ehlale ekhaya nangu umvuko ehlale ekhaya wafika ekhaya sambuka nje kathi uNkulunkulu kulethe into enkulu kuye bafaka kanjani umvuko kwamshumayeli umshumayeli ulimi lakho usuke kanjani kade umshumayeli samfundisi uMbotho yena kade eqoqa manje kaphaphani khuluma ngenhliziyo yakho vele ukuluzi nayo eqoqa manje kaphaphani nje kanjani uNyazi uthi kakhe abafundisi bami manje abababa nabo ngizosebenza nabo bonke ngifuna usididiyela ngifuna bami usazosukulanga siyakujulayi usangathi ushamba ngasinika zona siphethe abona-ke manje umdluli ube ingozi kakhulu emshumayeli emvangeli asazi manje kosho ukuthi kodwa igama lale ndoda le langasabile uNyazi lokufana losemkhampaphini kodwa usho umshumayeli hayi no uvubo akathi ukuthi kancane la evangelini wathi ubaba hey imani phakathi ngisidiswa le manje inkosi uMbotho ngithi mina manje usomfundisi wasegospel nawo manje kusonga abantwana ekufika nje wathi hey ngithi mina manje nginamandla okususa umuntu entayisuthini abamfundisi Nyazi mhloli umdala nje ba ucele weyi wasemkhayitheni wayishayisude wasuka wayabe wabamfundisi yini into sikashembe uyibheki akusiwa kuleli bandla kuthiwa uyiphekula ngoba uyilethebezile uyiphekula ngoba uphikisana noNyazi
luthi maluthi uNyazi nawuthi uthi maluthi uNyazi nawuthi uthi maluthi uNyazi nawuthi uyiphekula udinga ipanel yamakhosi awu6 azoqondela 1:25 hlabelele samanazana uyabona mohambe ehlathini ihlathi khona ihlahla ngithi uma sasinikwe igodo lapha sithi asisho ukuthi inkonga ngiyazazi inkonga phela ngimpondo mina kuthiwa hayi ngothenga inkonga kuphi eyiphekiwe hayi ngothenga inkonga eyiphekiwe hayi ngifuna isikonga nje uyabona le ndlu khona leyanto yebo lesikekile kwakhona la yakala bayini futhi yakala isiqongo Tonga sekhaya amampondo nosibonda. Amampondo athi akasibonda. Kanti kumabhala nje akasibonda mpondile akasibonda. Uyabona kwasile endlini. Umphethe. Usengitsika. Yakuphi? Nonke ngizobabeka kuphi? Ngoba lensika namhlanje izomiswa phakathi kwenu izofaka amatshe izogxishwa uma lensika isinyakaza nibona ukuthi inyakaza musathi ukuyibhongula abantu landa amatshe nangumfula ngezansi liphinde lifaka amanye amatshe iphinde iqine kusho ukuthi nina ningamatshe azoqinisa lensika muso mayibona ukuthi wena iyaxeka bese uthi asikhiphe sifake Fana manje iqiniso fona ba igama lami belilihle ebusweni bakho Nkosi igama lakho ebusweni benkosi igama lakho manje ngiqonde kwanango afundele babantu igama lakho belilihle nina bafundisi egcotshiwe phambi kwenkosi igama lami belilihle nasebusweni bezulu naphambili kwezulu uyazazi igama lakho belilihle kepha sengizonile ebusweni bakho uzozwana wena ebusweni bakho ugcobe ngizenze ugcobe uphinde ugcobe phezu kwabanye abantu bekhona bephila uphinde ugcobe funda ngizenze ngaba nensini awunansini uzenza wena benensini ebusweni bakho Nkosi yothi mawuqhamuka uNyazi nawe ngwabhala uyazi ukuthi beqhamuka hayi hayi sengihamba manje hayi sobe siyixoxa lo akufanele ngishende mawuqhamuka kwenzeke kanjalo phela mawuqhamuka athi ushe uyazi ngafaka kwamiswa mina yakhumbula ufike wena ebuhleleni bathi hayi inkosi uMbotho yima yakho inkulumo uphinde ubuye waza mfundisi waza hayi ubaba mhlambe wayengehlisa isithunzi cha eyami inkulumo eyinde kakhulu ngoba ngangizala abantu bakamsinga phansi inkosi le eyikhothele ubaba efuna isikhathi esiningi na wathi waza mfundisi wena saba njalo manje uma ufika lapha kuthiwa ungeni lesakho ngoba kenzeka funda ba nakubaphathi bakho ubahlonipha abafundisi abadala abasathokoza ungathandi ukuthi futhi egcineni manje badale ngabathola ubuhlalo abafundisi uyimaba lo mina ngisayijunior ake ngizwe ungabe uzofika kubaba bathi mina ngohlalo abafundisi ngeke baba mina ngirathi lo ngibhekile umkhambathini bhekilo hamasteni igama lami belilihle nakubahlabeleli noma uhlabelela igama lakho belilihle nokuhlabelela kwami bekukuhle ebusweni bakho kepha sengizonile uzona wena lekhaya ebusweni bakho yebo ukuhlabelela kwami akusabathokozi asathokozisi noma nini inkonzo ebuhlenge asathokozi nayo noma ngakhuluma kanje kusheba kakugwinyile igogoko leli ngimgcobe ngaphandle sekuyeke ukushumela kwakhe
yebo ukushumayela kwaGumede waseKanza kuba umthwalo ungambeki simshonje yebo ukushumayela kwakhe yebo isidawu sakhe endaweni kaShembe ukuthi isidawu sikaSibambana namagwala kulona igwala mina noma ngafa mhlawumbe xa ngiyadlala mina sowathi insizwa phambi kwakhe phile kanti ukubona nje mina ngananda phansi emgodini uNyazi lezulu mangabe uNyazi uyalingabasa okwakho lokho thina sahambe emgodini igama lami belilihle igama lakho belihle nasebusweni bezulu igama lami belilihle ubusamkisi ubuzukhase phansi nasebusweni bezingilosi kepha sengizonile ebusweni bami igama lami belilihle ebusweni bomhlaba igama lami belilihle nasebusweni babangcwele kepha sengizonile ebusweni bami uzozona wena mbeje wathi siyadlala mbeje siqonde kwena uzozona wena mntaka mbeje uyayizwa lama sifuna la uwakhumbule sokejile umgodi so uhamba nezikeni ubona ufunda lapha ufunda kahle ngifuna ukukhipha lo fucking ukuthi nesivele iqale funda Sukum. God. Ngicela ungangeke. Yes. Unento ubinda. Thapha. Ufunda kakhulu ngezo. Ibandla liphathwa ngumshumayeli. Ibandla liphathwa yamadoda. Ngakenzwa namhlanje. Induna zaleli bandla. Yizona futhi mbethe osibona masaza sakufuni uthi bafike ephepeleni zithini mabhala. Ngamana. Basathandana. Wena ndo udla wethu isikhaftini makusabatha nabangani bami. Baba, yana phethe bukwami. Uyathi siyajabula ukhona umfundisi wasimthandayo bangcwele yebo mkhulu Shembe nani uyezwa senza no 10 rand tani so 10 rand abana Shembe uyabathiphisa umshumari uthi hey nina khipha no 10 rand kulo Ula mama thanandi. Hey! Mubala ukopana abashumayeli. Umfundisi mayifile ethempeleni acela umfundisi ufike. Luthunyeze khanana ishumayela luthunyeze ibalikozo sigcina manje ka. Uthi umfundisi sokufike mina Shembe ngqo. Wafuna namshumali imali idlo wena wedwa ethempeleni indaba. Mama umfundisi ngiphandle ngitho. Futhi umfundisi angavele nje abonakala efika nje ethempeleni cha. Fona umfundisi wemshumali. Ya, ngiyofika ethempeleni la. uNyazi ayedala. Bekutshela amakhosi uze umfundisi. Anazabone la ngapostoli 12. Mafika abafundisi amabhantshi lawa ashwabene nabo. Ngibona khona le apostoli. Senze sathi ngingcwele manje. Kwamukelwa lapho umfundisi mayifika esontweni fanele imnikele imphima kuzangabi lengilosi yokudla imali kaShembe yokugcoba abantu ngemali. Amen. Funda ba. Ibandla liphathwa ngumshumayeli kanye nekomiti lakhe. Uba nekomiti umshumayeli. Hayi una ngumshumayeli ngedwa. We ngokufuna isaka wedwa. Hamba. Umshumayeli uphathwa ngumvangeli. Umvangeli uphathwa ngumfundisi. Umshumayeli uphathwa umvangeli. Umvangeli uphathwa umfundisi.
Umfundisi uphethwe inkosi yasekuphakameni. Phethe uNyazi, niphethe uNyazi nini? Funda ba. Inqubo yokuphathwa kwesonto. Funda. Noma wathinta lo mbhobho ngamatafu mhlambe yoba ibamba Nkosi. Inqubo yokuphathwa komthetho, unqubo yokuphathwa kwesonto ibhalwe emthethweni yesonto ekhishwa abafundisi. Naba abaphathi bomthetho uma eseshumayela ivangeli elakhe elokuthandwa abantu niyombona uMbhethe ukuthi umbuso wakhe usubhaliwe emhlana wakhe kuthiwa mene tekele for thing ngoba umbuso wakhe akasashumayela imithetho kaJehova seshumayela ukuthandwa abantu. Njalo kuya ngezidingo zaleso simo. Umshumayeli angabekwa inkosi yasekuphakameni. Angabekwa inkosi yasekuphakameni. Umshumayeli angabekwa ubaba ngaphandle kokuvumela uyazi kwena. Ngaphandle kokubonisana. Uthela mayiphuma ekufundisini wathi ubaba umfundisi ungethele umshumayeli. Baba khethwe yini wathi cha cela ungethele umshumayeli ozobona uwe. Ozongena esikhaleni sakho wafika nawo madala. Ulaya khethwa. Funa khethwa wena. Ngaphandle kokubonisana nanoma ngubani. Ngaphandle kokubonisana nobani. Ubaba akabonisani namuntu ngoba isonto lakhe. Umshumayeli angabekwa ngumfundisi ngokubonisana nomvangeli kanye nomshumayeli. La madoda anawo amandla Mbhethe unawo amandla inhlala nobabili libuka indoda le ndoda. Ingaliphatha ngokubonisana nina nobabili. Base khama akakhethwanga. Uzozuthi nakumfundisi lo uMbhethe yini ungakhethwanga singaphamsanga izandla. Okufuna bawo. Ngokuvamile umshumayeli ukhethwa yibandla azoba umshumayeli kulo. Naloko khona ngithi ngiyakwazi. Funda. Ukubeka noma umuphi umuntu esikhundleni sesonto kusho ukuncoma. Bonke abantu babekwa inkosi yasekuphakameni. Ngiyabona nje ngimtshela. Yabona uMbhethe inqomo iphumela uthini? Ungathi kusasa iphumela umdluli. Uthi kusasa uMbhethe umfundisi kaMdluli. Inqomo iphumela. Panel yonke amakhosi. Wathiwa wathafaza isithombe. Nami ngangathi ake ngiveze. Waveza wathi lensizwa ngiyayazi lensizwa inasesibayeni ibisebenza lapha amabumashi yasebenza lensizwa. Inqomo ayikho into yabhekwa kuDavide ngesikhathi wakhe wabheka ukuthi ulile nebhele walwa negonyama kwathiwa akasho wachaza yonke into naye inqomo zakhe ziphuma kuthini. Funda ba. Ngamanye amazwi akekho umshumayeli. Okushuthi ngayindlela uMbhethe ungene ngomnyango onjani? Alright. Asiphinde uMbhethe ungene ngomnyango onjani? Alright. Bayingene ngani? Ngeinqomo zani zamakhosi. Funda. Ngamanye amazwi akekho umshumayeli, umvangeli, umfundisi noma yibandla elingabeka umuntu esikhundleni okwenziwa yilabantu ukuphakamisa igama lomuntu bese lelo gama lisiwa enkosini. Ekhaya ngesibona sokhimkhosi ofaka ijazi kodwa igama lisobani uNyazi bezulu. Funda ba. Bese inkosi ilivuma noma ilenqabe lelo gama. Yabona ba. Bafundisi sengiyahlala phansi ke manje. Shukela nangu sobavukele akazi mayelana nake nakhothana linazwana ukuthi noshukela. Kodwa ke bangcwele nathi sikuyona. Njoba size la size ngomoya ingcwele niyezwa. La sizobusa. Uyangezwa? Abasenoma 13
uphinde uyifunde no wayifunde eCape Town uMbotho wayifunda kahle eCape Town. Asingene emnyango. Singene emnyango. 12 bizo uwe. Funda. Nangaloku niyakuthela imali. Nangaloku. Niyokwenza njani? Nisazoza nizokhawula la kuphela. Ngoba ufuna ukukhawula nakuwe. Mangifikile ethempelini bese bazokhawula abantu ngababhibhi mshumane. Thatha imali bakhawule kumina. Soyasuka wena imali usuhamba nayo usungilethele amasenti. Ukuhlanga ebusweni. Ukuba beyizikhonzi zikaThixo. Thina siyikhonzi kaThixo. Bakhuthalela kona lokhu. Ngiyabonga mfowethu. Kodwa ngibonga ukuthi 149 baba kweduze wakho nje umbambe kanti umbambe nqe hlabe sabana umbambe nqe uthi mfowethu nabona ke bangisibamba la hlabe sabana zanta 149 Kazo kumsemdala ngempela bafowethu kusagughilazi ngidake wona ubambe iBhayibheli buka mina tu hamba mya ubambe iBhayibheli uvuka ma Uyasabasitshela ukwalana kwakho. Uyasabasitshela ukwalana kwakho. Kanti kuhle kangaka. UmNazaretha ethandana. UmNazaretha ethandana. Ebambene ngesandla. Sibambene ngezandla phambi izandla no. Ebambene ngezandla. Ngobani? Ngoba kanjani? Khomba usho wena. Funda ba. Babe muntu munye. Babe muntu munye. Nazaretha ibani munye. Nazaretha ibani munye ekhabathini. Nizothandwa nguJehova. Niyothanda uYesu. Ningahlali nehlukana. Ningahlukana. Nizolahlwa nguJehova. Nolahlwa uNyazi uNyazi namanye nomsindo. Thandanani nibe munye. Noma ngabe nalomuzi wena omuhle. Kodwa manje nomsindo ushebeze umphatha nathi ayelehadini foundation. Asakhumuza omuhle. Funda ningizimu yonke. Kanti ke banjalo. Banjalo. Abahleli kweliphakathi. Abantu abaqalela ivangeli emkhabathini. Benamisana. Babenamisana kwanele. Imizuzu nekhathi. Nazaretha ibani munye. Nazaretha emkhabathini namhlanje ngizoshiya umoya ukuthi ibani munye. Nizothandwa nguJehova. Umlilo usha. Mbethe uzufuna umjiva wakho. Isho njalo indoda ithi kwavutha umlilo khala kwaphinde kwavutha umlilo khala nayi kuphakathi nanga namathwana yayibiza amathwana esiwasilekela ngamaphiko ngoba uthandani Mbethe uthanda abantu bakho ubese basikebela ngejazi lakho uthi noma ngasha mina noma ngingashawa kodwa ngithi laba abangaphansi kwami kulungile abasale emhlabeni bephila. Wakhamba umlilo ufoyishisa inkukhu kanti kuzoqhama abagenzi umoba bathi bafika abagenzi umoba omunye ubona into eyintshe emnyama lapha ujondile mayifika khaphi ukuthi mayibheke inkukhu injani ishile inkukhu ishile bese ikhahlela ngedada lakhe kwaphuma amathwa khave maphilo singene sizifihle kuwe thina semkhabathini sizoyifihla kuwe mfundisi ngoba wena wafandaba nomndeni wakho kodwa bakasofambele naba nabo yiko labaphethe inkosi buseni kuzwile amen. Siyabonga kakhulu Nkosi yesizwe.
Siyabonga uJehova ukhulisa inkosi Busisi. Sicela ubaba befundisi sigoqe lenkonzo yasekuseni ngesihlabelo sika 156. Sicela umfundisi uMvubu asihlabelele yona le ngoma. Sicela ubaba umfundisi uMdluli asifusele inkonzo. Inkosi kusuka kwanyana.